ubingelela umlungu uzegode phansi naphezulu inkunzi ejama enhlanu thokela waduka keziziba solwazi ongafundeli inkunzi engayanga nhlobo ediphini echotshwa zinyoni zezulu indoda emnyama esehlaseleni iminyama ephakela izingwene ngonyama abaningi bayabuza bathi indoda wafika wakhuluma ngenza lokwa kaMisraim uMeshiri uOsiris wakhuluma ngenzalo yakhe yodwa lezi ezinye zona zithintiya kanjani kulezi sigaba sesizwe sabantu siyazi ngokudlula esikhulume ngolehabi ulangabi igama elisho umlilo nje basazi ukuthi ziningi izibongo ezikuveza ngokwendabuko ukuthi sidabuka ngaphansi kaMisraim nje bakukhona ochawo khona izindawo ezibizwa ngoMalawi kukhona abantu mabeyithakazela abazibize ngomlawo womlilo njalo njalo olanga badabuka ngaphansi kwayo lenzalamizi eMisraim uzothola futhi ukuthi nabantu abazalayo basebenzisa izinto ezisondelana kakhulu nelanga njengoba sifisa njengamanje ukukhuluma ngenye inzalamizi enkulu edabuka ngaphansi kwaso lesi sigaba senzalo kaMisraim nje basasi uMisraim wabuye wazala uLudi abaye basolodimo nje basazi ukuthi babuye bajobelela uINM uma beyisemningini kodwa uma lisemnyeni kuthiwa uLudi so ke igama leli lisho indawo ephakeme indawo ephezulu kungaba segqumeni egumeni kwikomo noma kungaba phezulu kwisky so leli lithi Ludi lisho ukuthi a high place abanye bathi ukuthi ukuba sendaweni eLudi noma ukuthi eLudi kusho to be high or to be steep so ke leli lithi Ludi ilokho elikusho nje basazi ukuthi izizwe lezi zezinkozi noma amakhozi ahambela phezulu ahambela emazulwini ahambela kwelelanga noma kuthiwa kwelokhozi phezulu esibhakabhakeni so ke kungashiwo nakhona ukuthi indawo ephakeme okuyindawo echaza leli gama elithi Ludi kodwa omunye uzobuza ukuthi iziphi izizwe esithintekayo lapha kwaNtu esidabuka ngaphansi kwalenzalamizi noma ezisayazisa ukuthi zidabuka ngaphansi kwalenzalamizi kunesizwe esibizwa ngokuthi amalunda abalunda siyazi abalunda eminyakeni yawo 14th century kuthiwa babengamadlela ndawonye nezizwe zabalupa siza kuveza ukuthi izizwe zabalupa zidabuka kuKhalupa emfowabo kaLuvimbi kanye noNyamugogo ababezalo uMatsivakulu Sibakhulu okuye esaziyo lapho sibheke emuva ngokumlando esithola ukuthi uye waqhamuka le ehlanezo siyazi nokho wayengayedwa cishe mhlawumbe wayehamba nezinye izizalamizi aye kanye nazo kodwa uKhalupa udabuka izizwe zabalupa abalupa kuthiwa babengamadlela ndawonye nezizwe zamalunda so ke leli lithi Lunda cishe badabuka kuyona kanye lenzalamizi ekuthiwa uLuda so ke basibiza ngamalunda basibangabalunda bona izizwe lezi zazakhele elikawungwe eCongo so ke izizwe lezi zozithola khona eCongo lezi ezibizwa ngokuthi abalunda kuna ngaphandle kwalezi sizwe esikhulu esibizwa ngabalunda awucabange ngendawo ongenzeka ukuthi lapho iqanjwa babazisa kona kanye ukuthi badabuka ngaphansi kwalenzalamizi indawo yaseBurundi seBuludi Burundi seBuludi indawo ephakeme iseBuludi kungenzeka ukuthi le ndawo yaqanjwa becabangela indabuko yabo ngaphansi kwalenzalamizi eNguludi
kodwa akugcini kuphela lapha endaweni yaseBurundi enhla neAfrika. Uma wehla njalo uzothola ngisho nasezweni laseZimbabwe. Kunendawo ebizwa ngokuthi iKwarunda noma iSolundi, kuthiwa yaziwa kanjalo ekuqaleni kuthiwa iSolundi. So ke siyazi ukuthi u-L olimini lase-Afrika ubuya bu-R kakhulukazi. Lokhu sikuthola kakhulu ngisho nasemazweni akhona laphana afana noZimbabwe, njengoba uzothola abanye babizwa ngamakalanga, abanye babizwa ngamakaranga. Into yinye ukuthi kushintsha u-L waba u-R nje kuphela. So ke kuthiwa iSolundi, iSerundi. Bathi mabechaza bathi leli gama lisho ukuthi to be high or to be steep. So ke awucabangi ukuthi kungenzeka lapho kuqanjwa leli gama kuthiwa iSolundi kwacatshangelwa indabuko yezinye izizwe zakwantu, njengoba sazi ukuthi ziyahlela lapha maseningizimu naye Afrika kwasekuthiwa iSolundi. Ngisho nomfula uye waqanjwa ngalo leli gama kwathiwa uLundi. So ke kodwa kugcini kuphela eZimbabwe awehle njalo nami ulibhekise ezweni eliseningizimu neAfrika, izwe laziwa ngokuthi South Africa njengamanje. Kunezintaba nendawo eyaziwa ngokuthi iseMaloti. iseMaloti libuye kuthiwe iSondini laphana. So zintaba zokhahlamba lozi kuthiwa iseMaloti. Uyalibona leli gama liyangena manje Lodi. Awucabangi kungenzeka ukuthi kule ndawo enye yenzalamizi kaLodi ilapho eyafike yakhela khona. Siyazi njengamanje ngenxa yokuthi siye sashadiselana isizwe eziningi zihlangene, kodwa singakwazi ukulandelela umlando wethu ngoba ulimi esilikhulumayo lila ugcina umlando wethu. Kanjalo futhi nezibongo esisisebenzisayo nezindawo ezaqanjwa emandulo zayimane zigcina umlando wethu. Ngakho leli elithi iseMaloti kungenzeka ukuthi iseMaloti lapho kwakuhlala khona izizwe zabaLodi. Siyazi intaba zokhahlamba bezakhelwe emandulo, njengoba sazi ukuthi kwezinye zazo kutholakala imigede laphana ekhombayo ukuthi indawo eye wahlalwa ngaphambilini. Kodwa ake sishiye le yaseMaloti, ke sisukunyuka kancane siye emahlabathini ezweni laKwaZulu Natal. Nakhona siyayithola indawo ebizwa ukuthi iSolundi. Iqanjwe ukuthi iSolundi nalo leli kungenzeka ukuthi lisuselwa kulona leli gama elithi Lodi, inzalamizi le ezalo Israel. So ke kungenzeka ukuthi kususelwa kuyona lenzalamizi uLodi edabuka kuyena ezinye izizwe zakwantu. Kodwa ke ake sisukunyuka la futhi kancane sisuke kwelaKwaZulu sinyukele eSwatini. NaseSwatini siyathola nakhona kukhona indawo ekuthiwa uLundi, iSolundi. So ke zonke lezi zindawo ziqhambeka ngaleli gama, igama elifanayo elisho indawo ephezulu noma elisho phezulu. Kungenzeka phezulu entabeni noma kungenzeka phezulu kwisky, kwezulu. Njengoba sazi ukuthi izizwe zamaZulu lezi amadzambo abantu bakwaZulu. Njengoba siye sathola uma futhi siphinde sisixinde sibheka entshonalanga ezweni laseNamibia, nakhona siye sathola kukhona ubukhosi obubizwa ngokuthi kwaLodi. Ubukhosi bendabuko lobu obudabwa ngaphansi kwesizwe sama-Ovambo. Abambo abahlala lapha ezweni laseNamibia. Bathi ubukhosi babo ikwaLodi. Akunakwenzeka yini kulobu bukhosi buqanjwe ngenzalamizi yabo
uzokhumbula uvambo abantu laba abadabuka kanye nabo bona sonke isizwe sabantu esisuka le enhlanezwe esiye sakuveza lapho kwaMlando Masi sibadabuka ngaphansi kwenzalamizi uMitsrayim bayibiza ngabambo nabo abambo laba uvambo umbuso wabo kuswa ikwaLudi so ileli gama leli elithi Ludi umfuwo wabo kaLehabhimu uLahabi uLangabi ulanga bedatshulwa inzalamizi uMzirayim umsiri so ke uzothola kuthiwa abambo baseNamibia uvambo people badabuka enhlanezwe nabo uyabathola emazweni afana noZambia oZambia uzokhumbula lithi Zambia siye saveza ukuthi liqhamuka ngaphansi kwegama lithi Zambo elishizwe so ke laba abantu badabuka ngandawonye kodwa laba bazisa inzalamizi yabo eyayibizwa ngokuthi uLudi nje basiye saveza ukuthi abanye badabuka ngaphansi kaLehabi uLangabi abanye badabuka ngaphansi kwalenzalamizi uLudi ngakho ke sizoloku siwaveza lamagama kancane kancane nezindawo ezihlukahlukene bese siveza lezenzalo zenzalamizi uMitsrayim uMishiri sibone ukuthi ingabe ngempela njengoba sesiye sakuthola lokhu lapha kwaMlando Mathix ukuthi isizwe sakwantu abantu badabuka ngaphansi kukaMitsrayim unkosi ulanga njengoba wakuveza ukuthi udabula izizwe zamalanga ngokumlando walo kanye izwe laseGibhithe ngakho ke sifisa ukuma la mzansi neAfrika siyabonga.